Ngiyanibingelela abantwana benkosi enkulu yakithi ebuhleni bamaNazaretha. Inkonzo yesabatha lasekuseni soyiphathelwa umfundisi Shozi waseMangangeni, inkosi imbusise. Sisi. Imini yesabatha mayibe inhle kwabangcwele. Sandulelo sesihlabelelo somthandazo wesabatha. Sihlabelelo senkumbuzo izizukulwane senkumbuzo yokuzila inkumbuzo kaNkulunkulu. Bongeni uJehova maNazaretha izizukulwana zenu. Bandla lenkosi masiguqe sithandaze amen. Ngiyayikhetha inkosi yasebuhleni bamaNazaretha uNyazi lwezulu. Amen. Zihlobo zami ezinhle enkosini uNyazi. Inkonzo namhlanje iphethwe ezulwini. Le ndaba esiyibona lapho yenzeka phezu kwethu indaba yasezulwini ngoba kuna izulu. Iy'nkomo zenkosi yakwaNyavu zizawusinda ney'mbuzi zakuleli zwe zizojatshamba ijabule ngoba kade kufika uNkulunkulu. Ngesabatha elidlule siyibonile iy'nsizwa zakuleli zwe zihamba nenkosi yazo yakwaMdluli ihola ney'ntombi zakuleli zwe igqanqula zigqiza. Ziqhizela ovele ezulwini unyazi lwezulu amen. Namhlanje kugqiza abalele othulini lomhlaba. Omunye uzodideka ukuthi kwenzekani. Sanetha kangaka. Nami inkosi kangithanda abantu banethe. Abantu banamhlanje inkosi sesiyagula kodwa sicela usiphilise. Ukunethwa kwethu inkosi angabe ukufa kodwa kube ukuphila kwabalele uthuli lomhlaba nabasezulwini. Amen. Nabasemhlabeni siphile inkosi yesabatha. Uchitha izinto ezibonayo nezingabonwa. Kunyakaza kabasezulwini sengicela ukuthi mhlasimbe ngingandi. Amen. Kodwa uNkulunkulu okhona lapha endlini kubuye ubhombela isitimela samampondo akaba uNkulunkulu. Imbongi bezibonga zingazi ukuthi kukuphi emkhambathini. Namhlanje zikubonile emkhambathini ngaba uNkulunkulu. Zithi imbongi ingudla ingudla ngudlane egudla iy'ntaba zomkhambathi. Namhlanje unyazi luyigudlile iy'ntaba zomkhambathi. Amen. Amen. Unyazi lungene ngesikhala sakwamlaba. Lungene ngesikhala senkosi yakwamdluli lapha. Akabonga uNkulunkulu. Amen. Lwaphuma lwayihamba laphuma ngesikhala sakwamlaba. Lwabuye igudla intaba njalo zomkhambathi ungasho ukuthi ngiyadideka. Kodwa izulu seliyana. Yabuya yagudla intaba zomkhambathi ayigudla iguduza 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 yaze yangena lapha ekhango lesithathu akabonga uNkulunkulu. Amen. Nkosi yeSabatha lo muzi usetshenzwe kanzima kakhulu. Sicela Nkosi uqeda amaphekule ebandleni lakhe lingcwele unyazi lonyazi. Amen. Khona kade bethi awungakhiwa lo muzi. Ngakho uNkulunkulu wangena lapha. Namhlanje siyabonga Nkosi usijabhisile izitha zethu ebeyihlekisa ngathi. Ungene Jehova siyakubona uhleli leli isonto lesibili. Nezulu liyasho ukuthi ulapha emkhambathini ubuyile. Amen. Awuqali ukufika lapha, usufike kaningi. Kodwa Nkosi uthando lokukuthanda oluvela ezulwini. Amen. Amen. Manazaretha ngicela ukuthi ngingaliwa ngibe mfishane ngendlela emangalisayo ngiyanetha. uNkulunkulu athokozi mebona abantu bakhe benetha. Le ndaba ehlangane ngayo lapha uBhombela wafika lapha. Sicela Nkosi uphe abantwana abakhe lo muzi abawuthintile ngezandla zabo nabakhipha iy'thukuthuku zabo bawakha lo muzi bebengalali. Khona ngoJulayi kwafika kwaphuma ibhasi ebuhleni izohlola kwafika kwathiwa fail. Nobani wacaca ukuthi fail. Kodwa Nkosi abalalanga bavukile. Impahla lapha endlini maNazaretha ayikho eyisekile. Impahla lapha endlini ithengiwe yonke yintsha. Ithengwa abantwana bonyazi bethanda unyazi. Amen. Awu uNkulunkulu nange sifikile. Kodwa Nkosi ngicelela abantwana balapha isibusiso yona nkonzo enginayo le. Nothando shembe lokukuthanda. Makukhona ongenzi kahle lapha eMpumalanga noma lapha esingini salapha kithi emampondweni eningizimu Nkosi avele obala seshe simbone ukuze angawuqinisi umkhumbi ngoba umkhumbi wacika wacwila ngenxa kaNowa wayedwa phakathi. Amen. Ngena kaJona hayi uNowa. uNowa wakhe umkhumbi wathi uNowa lithi izwi lenkosi ngenani kodwa hawu uNowa egugile nje ubembona uNkulunkulu. Kodwa uJona wawuzikisa umkhumbi. Sicela Nkosi bazikile umkhumbi untante kakhulu kunakuqala manje ukumemeza amagumbi amane omhlaba ukuthi inkulu indaba isemkhambathini kodwa inkinga yayo eyonyazi. Amen. Khona indoda kuleli zwe eyayihlabelela enye indlela kodwa imnandi le ndlela. Umfo kaNgubane obovu owethi mephethe inkonzo ayiqede sephumile esiteshini esekude. Wewuzalo nomfundisi Ngubane. Weyaye athi ngenze tanyakaze ethuneni. Weyaye athi Nkosi yethu simakade azimi phambi kwami aseyacela. Uma izulu liyana, akugezeke Nkosi inhliziyo, ungagezeki inyama yodwa, ugezeke amakhosi alelizwe alelothuni lomhlaba. Ngiyabonga Jehova engcwele, inkonzo ibisifundiwe yomthandazo wesabatha. Ngicela uNkulunkulu abusise bonke abezwile, inkosi ibusise nizwile, amen. Inkosi izibusise. Sizovala inkonzo yethu yamanje ngesihlabelelo sama-34. Socela umshumayeli Dlomo waseNhlalakahle number 2 asolela isihlabelelo, inkosi imbusise. Ngizocela ukuthi ahlabelele amavesi amathathu, inkosi imbusise. Nkosi busipha ngabangcwele. Asibonge. Amen. Khabekhabe zona sesandleni. Umkhabakhabe phila ngumaba phaphi inhliziyo umphalethe abaphana abamzondayo. Bequba usibhodamela ihlelo sasezulwini bedlala ngageja izulu bethi banyonyisa. Bambe iqhoba zamaqanda ayiphusha zalalisa indaba emaphepheni. Oxama busekwaneni bebengazuthi zilamthongo lifele ebumnyameni. Khakha silamuka noma sanusabana ngenyongo siquze singadinselwa zamuntu. Ukhozo oluhle lukamakisa kanhliziyo kamzazela kasokhamzela. Oluphatha inhlangu sikabhombela umlilo kokuqala kwendlela. Baphatha inhlangu sala ngwayimbuthuma exakabothi. Baphathe sanyanga ezulu njengezulu lahloma. Baphathe sathingo lenkosazana ozongoloza umhlaba ngengcwele. Guqa abadela bengadeli muntu. Uzulu aligiya ngamafu ubakela giya ngomalazo ithathele mjondo lamatanda tazelo ephonsana ndathemo. Bantu base-Afrika enagezeka isila somzwabana. Awadlula unyazi lubetshutshweni labo sethwele uphaphele gwelagwala. Baba kalifoka ngebheka kwabheka beza wafika wabhabhadisa abeloluntu lomhlaba ngangilwesi zezulu. Amashesha ngena. Umenza kenza uyazenza lo shintsha isiphana amancinci lamgaqo iphusha zasemhlabeni efika ezantingasha. Singasibone sibone sasezulwini siloba amagama egameni siloba amagama etatheni. Wasiloba amagama esibukweni inhliziyo zabahwebi zayeshwa amalemika. Saligagula igama eliphakathi ogalaza abasale bothi imbuthume exaka bothi Ntuli zaphenduka iy'tshodo. Uqabadela ufika kwelasenhlalakahle wabophuza imvula othe sephuzile wayikhafula waphinde wayiphuza wayikhafula wathi ayiphuzile wayikhafula waphinde wayiphuza wayikhafula wathi ayiphuzile wayikhafula waphinde wayikhafula wathi ayiphuzile insimbi edla ezinye ethi idla ezinye yaphinde edla ezinye yathi idla ezinye yaphinde edla bafika bathiwe hlala kahle iyibusiso ngezakho babesenhlanteni bafika bathiwe hlala kahle iyibusiso ngezakho hamba kwakho yena lwasezulwini kubashiwo ngokwasezulwini bathi unyazi bahlulele enkantolo bahluleka abancama thatha uyaphi wathi uyahlulela unyazi wathi uyahlulela uthatha umnguni wathi uyahlulela uthatha udlothi wathi uyahlulela bahluleka wancama bahlulela inyama ubungcwele ngabuhluleleki hlalo sakho singcwele siphuma ephakade ezulwini kwafunga ubhombela isitimela samampondo ithole lapho simbole bedlala emasangweni abalalisa izwi lombizayo uyagobhoza njengamanzi othukela akanakhulelwa engudangudane eguda intaba zomkhambathi ntaba zomkhambathi efika zavunyelwa sezulwini ntaba zakwanyavu efika zavunyelwa sezulwini ntaba zasegxeni efika zavunyelwa sezulwini ntaba zasegxeni efika zalivumunyelwa sezulwini bantu bakwanyavu nizudumo lonya lwasezulwini nahlala nanethezeka kwelasenhlalakahle bathi udumo lwakho leqa amaguma namathafa ntaba zasezulwini zifika zamvuminyelwa sezulwini bathi nosibani okhansela basezulwini ubakhanyisele ngobuhle basezulwini abasemhlani bamshicilela behubhuhubhu kabhejana iqiniso baligwegwesa bengami njengothi lomkhonto oguqa abadele ofikwa amahedwana umemezo wezimbo zakhe ushaya ikhwela zasuka zavuma zamlandela ufika ashaya ikhwela kwalasendini abenzi basuka bavuma bamlandela bashaya ikhwela kwelakwanyavu basuka bavuma bamlandela bashaya ikhwela kwabakamduli basuka bavuma bamlandela bakho sonke afika vumunyelwa sezulwini uvuna inkosi yakwamduli kwanyavu esuke vuma mlandela bavunya inkosi yakwabhala emampondweni esuke vuma mlandela bavunya inkosi yakwazwana efike yavuma mlandela bavunya inkosi yakwamabaso esuke vuma mlandela bavunya inkosi yakwambotho esuke vuma mlandela wawungeke wathinyalwa sezulwini uhlula ijaji uteroni kulasesifonteni uzohlulwa amajaji asemhlabeni uyihlulile ijaji elijaji abakwambotho bethi akusakuba khona nkosi Wafika wafunga udumo lakho loqa zonke intaba bafika badvuma kwelasenkantolo bafika badvuma kwelasePietermaritzburg kwandonga zibovu eMgungundlovu bafika bathi bamphika uguqa badela unoshikiza icala olishikize ngeyikhala zasemzimusha bantu basemzimusha naphuma nabona ubuhle bonyazi kade liyophuma liyoshikiza icala lithe kulishikiza labuya nobuhle basezulwini lathi ukulishikisa labuya seliyingqongqombela ehlala ehlalweni safaneleka laphatha ubhoko lafaneleka laphatha ihlangu safaneleka ningadideki bantu basemhlabeni asifikanga ngangantolo lapho onyazini safika ngeyibusiso abantu bafika bazocela ukusa ngobunye. Ngezifungo lasebuseni umkhiphembenge abanosizi baguqe bathi guqa bathele ufika bamemeza kwalasenkanyezini bafika bamemeza kwabakamlaba bafika bamemeza kwalasemzizima bafika bamemeza kwaphanga indawo bafika bamemeza empangeleni bafika bamemeza kwagqiza bafika bamemeza kwalasengcweni ngaba zasemkhambathini unyazi luwunkulunkulu bethanda bengathandi ukuqabadela kayokuhlulelwa kwasemhlabeni okwanjalo ngabe ubombela wahlulelwa zinkantolo zonke izizwe, zonke izizwe, zonke izizwe.